Sikuba-ke unyaka ka-20 sithola ukuthi uNkulunkulu usebenzile kakhulu. Sithola ama-ministries ashintshile kakhulu, akhulile amanye. Abanye kade sebeqala ukulahlela umbono, sithola ukuthi babuyele kwi-track. Selokhu ngifike la impilo yami ishintshile kwi-ministry yami, ishintshile ebandleni, ishintshile kuwo wonke ama-spheres empilo. Nokukhonza kwami is never the same. Uma ngisuka la, ngisuka nginamandla amangalisayo engazange ngiwabone. Selokhu ngaqala ukukhonza, ngibona uNkulunkulu engipromotha nawe nagweni indlela isafana. Ukufika kwami la entshukumeni ngafika ngididekile, ithemba ngingenalo ekukholweni, izimo zingixakile empilweni nokungaqondi kahle nje ngento yeministry, kakhulukazi njengoba babe umfundisi. So uma ngifika la entshukumeni ngafika amehla amavuleka, ngafike ngayithola ukuthi ngingubani. Lapha entshukumeni into eyayikade into eyinhliziyo kakhulu kwakukhulwa nge-calling, ukuthi yini ubizo, ubizelwe uNkulunkulu kuyenzela kubizele kumuntu, kuyenzela kubizele kuyena. Ihamba lapho nje amabandla amaningi iwenza adalekile. Njengoba silana sigula ngokuhlukana, kodwa sigula sinalo ithemba ngoba uma sikholwa siba nethemba lokuthi konke kuzolunga uNkulunkulu. So sendaweni eright entshukumeni esibhedlela sizolapha konke okusiphethe. Uma ufika lapha nje uyazi ngisho abafundi la sibabona, uyazi ngisho abantu abarich la angeke uzombona, bafika nje bavele balingane nawe, bafane nawe. Uzwa mhlawumbe masilokhu ukhala bethi kwenze nje sebekhakha ukuthi oh awulomuntu kanti ukuthi uzwe ngendlela akukhuluma ngakhona. The 9th province of this country I have ministered and I still do. But kuwo wonke lama province ayikho i-province ebe i-blessing in my ministry njengoKwaZulu-Natal. And the reason is this instrument called inchukumo that God has used. Uma sifika entshukumeni nobaba besingenabo abantwana, uNkulunkulu wasilekelela wasinikeza abazali. Uma sifika la, ubaba uNyandeni umpostoli nomama uNyandeni umpostoli, baba abazali bethu bakamoya, basikhulekela. uNkulunkulu waze wenza ummangaliso, sathola abantwana. Ngikhule abazali bami ngingabazi, ngifisa ukuhlangana nabo. Then 2019 uNkulunkulu wangenzela inhlanhla ukuthi ngibathole noma ngibathole sebebadala, ngakujabulela kakhulu lokho. Then 2024 bashona, but I'm grateful to God ukuthi ngababona, ngabazi, ngaba nobudlelwane nabo. Father, you are the King of Kings, you are the Lord of Lords. Intshukumo yangelekelela kakhulu ekuthenini ngibaxolele.
ngoba benginama grudges against them, but ukuza kwami entshukumeni kwangenza ukuthi noma sebeqhamuka ngikwazi ukubaxolela, ngikwazi ukubamkela, ngikwazi ukubabiza ngokuthi umama lo, ubaba lo. So ke kuningi okunezezelekayo ngokuba khona kwethu la entshini, ukuba khona nokuba khona nje kwami la entshukumeni. So ke nje angazi ngachaza ngithini. Ngizwile abantu befakaza ukuthi bafika bekhathazeke kangakanani, bafika benemthwalo engakanani entshukumeni, because I believe ukuthi kulesi sikhathi God is gathering the end times army. A lot was testified on ama-testimonies. Abanye babe ngabathola abantwana, abanye babe hlukumezekile, gender based violence, abanye it's a physical intervention, ekuguleni babona uNkulunkulu engenelela. Ngibusisekile ngingakusho ngibusisekile kakhulu, ngivuselelekile enhlizweni kumnandi. Into engingayikhuthaza kubantu ukuthi noma ukhonza kweliphi ibandla woze entshukumeni uzovuseleleka, uzomuza uNkulunkulu futhi izwi lizokwakha, uzolapheka whether kunani ekukhathazile.